Esivuka nazo namhlanje ukuthi izolo uKhuzana kwi-album yakhe entsha ethi Angidlali Nezingane usephinde futhi wenza kahle kakhulu kuyingoma lena ethi Ngilwa Namantombazane. Ku-YouTube isihlanganise 1 million views. So khumbula ukuthi i-album kaKhuzana yaphuma ngayi-15 November. Ibe nesasusa elikhulu kuze kube namhlanje the way abantu ba-streama ngakhona. So kuzomela nikukhumbuleke ngoKhuzana. Akuyona into yamanje mhlambe nokusebenza kanzima kangaka ekhandla emsebenzini wakhe. Unesikhathi eside esebenza. Kungenzeka ukuthi abantu bebengamnaki bebenaka ezinye izinto maybe amaqhawe abo. uKhuzana kade eyenza lento ayiphinda futhi kungesikhona ukuthi uyenze kanye. Kuma-album adlulile akakwenza lokhu. Sibala khona Nenja Nogodo, Inja Nogodo. Yaphuma 3 years ago ngayi-4 December 2021. Siyayibona ingoma lezi ezenza ama-million zaba isikhombisa 7. So into nje akwaziyo ukuyenza and ngiyacabanga ngoba uyena umaskandi ukuthi aqale abe nama-million amangaka kwi-album base beyalandela-ke nabanye. Bayaziwa ukuthi ubani engiba-mention. Baphinde futhi wabuye kumqhene Thawula owaphuma ngayi-2 December 2022. Ilapho-ke i-Rusty Nensonto ekhanda elaselivuke ngamandla lila likhahlela kwasasa belibhadale kahle. Imali singenile kuma-account. So lalilwa-ke impela lizama ukuyidicela phansi ile album. Kodwa le album yasebenza kakhulu yabhukula ingakho yaze yavuka ne-Summer Awards for Best Maskandi Album. Ama-Summer ayi-29 ange-2023 yavuka nayo-ke i-award le-album. Ukukhombisa ukuthi yasebenza kanzima yayimisela. Ezinye zezinto uKhuzana azenzayo komanye ama-album akusikhona ukuthi into aqala ukuyenza manje ngoba abantu bayathanda ukucisha bexuba iy'ndaba uma bekhuluma lapho noKhuzana khona bengafuni ukukhuluma into eyiyonayona. uKhuzana hlezi e-consistency entweni ayenzayo, whether uyamthanda awumthandi, that's not the point. Okubalekile ukuthi uKhuzana uyakwenza lokho asuke efuna ukukwenza ngaleso sikhathi leso ukuphumelela acula ingoma ithandwa abantu. Enye album akwenza kuyona just ukukhombisa nje abantu ukuthi lento akuyonto yamanje into endala. Ngo-2019 kwakuzi-10 December just before i-COVID imosha ivalizwe une-album ekanjena ekaKhuzana eyayithi Inhlolo Nesixhande. Le album le enye ama-album amnandi kakhulu especially ngoma ethi Ugcwensa Nebhova. So nawo amanye ama-million awenze kulo album le. Akuyona into yamanje uKhuzana lento ayenzayo. Akumelanga bese kuba ngathi into yamanje. Senikhuluma ngabantu abathengayo, senikhuluma ngokuthi sekuthwale indlela. Shuthi manithi kuyathengwa lo muntu unemali engaka impela yakhe yonke yena akakwazi ukuphila ngoba kumele athenge ama-views. Ukani 5 years ago 2019 lo u-2025 ku-February lento uyayenza kaningi. So into leyo abantu abanomona. Cha, umona wenu umuntu mawuthi kusasuka ngo-2019 namanje nisakhuluma futhi ninomona weqiniso. Anizenzi umona into enazalwa nayo. So akukho uKhuzana azokwenza ukuprova nina wrong or ukunijabulisa or ukukhombisa anything whatever ayenzayo uKhuzana uzenzela ngoba uyayiphilela, uphila nabantu, uphilela abalandeli, uphila abantu abamthandayo, abalandela umculo wakhe nabo bonke abantu. So akuyona into entsha leyo. So nakho ubufakazi ingoma hlezi ezenza lezi zinto akuyona into entsha, into endala. Usaqhubeka nayo-ke i-trend yakhe uKhuzana njengoba sibona-ke lapha-ke ney'ngoma ziyasondelana, ziyagijima zizokwenza kahle nezinye soon. So yilokho-ke ebengikufuna ukukuveza njengamanje. Abantu-ke abaqhubeke bedlale kakhulu umculo kaKhuzana basahamba kahle abantu basenza ngendlela okuyiyonayona. Abangakatholi i-chance yoku-streama I know bazoyithola. Nisale kahle, ngiyabonga.